Siyathokoza Dlozini. Kule video ngifuna sikhulume ngesimo eshaya kakhulu abantu besifazane nogogo. Isiphinde sidide nabantu abake bathi mhlambe bayasiza into ezifana nezedlozi nezithunywa. So kuyenzeka umuntu wesifazane uhlezi kuphakama amakhehle kuwena. Yabona? Mode nogogo. Yabona ugogo babona ngaleso sikhathi nje lapha nalapha. Yabona mhlambe kuqhama isithunywa sakho. Angithi esugogo. Angithi sokuthi ke the rest angithi amadlozi afana nomdawushi amakhehle phambili umdika amakhehle phambili omakhosi office amakhehle phambili umnguni amabutho amakhehle phambili kwamadlozi alwayo yabona so amakhehle phambili angithi uxakeke angithi usothi una amanoni yabona ayavela lapha nalapha kodwa manje yonke into yakho ifocus kumakhehle yabona unenkinga kwezothando angithi ngamanje amakhehle abhlokho lelathando mina ngikhuluma ngabantu abanjalo abahlushwa amakhehle umuntu wesifazane uhlushwa amakhehle idalwa yini lonto and why singa understand as abantu abalaphayo lento idalwa ukuthi amakhehle afaka imizwa ayo kuwena ezingane yabo kodwa umuntu wesifazane understandeka angithi uma leyo ngane angithi ingane yomfana kumuntu wesilisa amakhehle enza lokho kwavela umuntu wesilisa kuwena fana ngabe ogogo ngithi abafaka imizwa yabo deep kuwena ngoba umuntu wesifazane nezalukwazi nemoya yesifazane kodwa manje uthola ukuthi angithi imizwa yamakhehle omkhulu nemoya yesilisa edeep kuwena angithi ogogo izalukwazi angithi imoya yesifazane ayikho deep idalwa yini lonto lento ngifuna sikhulume kule video lento idalwa ukuthi uma ubhekene inkinga ezifizically kakhulu no just akamoya muzobhekana bazi uzaliwe uzobhekana inkinga ezifizically kodwa manje inkinga uyingane entombazane umuntu wesifazane wena ngokwemvelo unamandla ngokwamoya angithi unengqondo ehlaniphile kakhulu ngokwamoya angithi umuntu wesilisa yena oyingane yomfana yona iphiwa amandla la physically wena iproblem kuyingane entombazane kodwa ubhekene nezimo angithi engabe sibhekene nomuntu wesilisa kodwa manje uzaliwe kwaba umuntu wesifazane ayikho into ezoshintshwa lapha angithi ayikho engeziwe angithi lapha so lemizwa bayifake kuwena deep angithi so kwenza izinto mhlawumbe uzibona uthi hey ya ngibe nenkani lapha kodwa lenkani beyibeyond wena yabona ibongcamile lapho lokuncama lokho bekubeyond uncama kwakho okujwayele okwaziyo wena ingoba yini uphakama amakhehle afake imizwa yawo deep ukuthi akakuvikele leyo nkani boyidinga lolaka bolidinga at that time yabona kuba kusho le extra protection esumuntu wesifazane ngala ngokwenyama ubhekene into physical wena unamandla ngalo ngokwamoya amaningi mancane la so mkhehla afaka imizwa deep denogogo khona uvikeleke iproblem iqala lana ke uma sogeza ulungisa imoya yakho sokuthi ke kube khona misunderstanding angithi ukuthi okay suyayilungisa ke imoya yakho ke manje suyayigeza ke manje imoya yakho amakhehle akasadingi angithi akusafana before ungayigezi unga-understand ukwenzakalani or ungalitholi usizo uma uthola usizo la ngempela kufanele angithi manje amakhehle ashifte kufanele iphume lamizwa yawo edeep kuwena kungena imizwa yogogo yezalukwazi yemoya yesifazane ngoba amakhehle sezokwazi manje ukuthi akuvikele noma engayifakanga imizwa yawo deep kuwena angithi ngoba mhlawumbe segezekile sehlele kwisimo esingcono sokuthi umuntu okusizayo angakwazi ukubona lokho wangakusiza ngalokho ugcine umuntu wesifazane uhlushwa amakhehle ekucindezela angithi nawe ugcina usoyisebenzisa le enga yakho ngendlela errong lolaka lakho ngendlela errong so manje uyaphenduka soba umuntu wesilisa ngoba ilamakhehla akasuki lapha yana lapho nahlale khona ugogo ugezi moya yakho imoya yakho azosuka hlala ugogo ube umuntu wesifazane ngiyabonga kakhulu.